Ele voltage. Mas, Abela into yakhe ayisebenzi fast manje. Yeah. Bupho date. mas, boss. So ngibalekele. Damn. Nisamthola, yo. Angiboni ukuthi khathezekile le nto yakho. Ufuna lemdingi ngoba yini? Angikhoni ukuphila ngenayo mara ngiyabona ukuthi akasafuni ukuphila nayo. Angithi yenze kanjani? Since uzoyishaya. Yenza kanjani? Vele sidinga iphila manjalo. Somthola bana lo. Nayo balekile nayo bastard man. Okay. Yabo. Swenze njani kanjani? Eish. Sabathola kanjani? 1 by 1. Sabathola bonke bahlangene. Mazi. Nayo. Manjalo ngiyazi ukuthi phila kuphi. Mara ngizomba. Ngakudinja hayi. Siyamdinga uDenja somdinga. Uzoza. Yaba bethu. Bisibaye mfethu. Mfethu. Enklavi ngithola le. Manini manini. Lo wabo. Bisibaye mfethu. Wena. Bisibaye mfethu. Wena. Ngizamela mfethu wena sana. Up. Sukuma wena. Sukuma. Hey. Kubuya miyekela lo muntu asuwela. Phethe imali khona sizokuxolela. Phethe imali sana. Manje 1 rand. 1 rand. Wena sijayela. Kasijwayele Imali. mali mayele. Mayini? Yini mayele? Mfethu la wonke mfethu. Mfethu sekajoyina abo Illuminati. Yini mayele? Mfethu Yekela ukubamba. Mayele manje. American friends. Oh, akusi American friends. The United States of America. Ithola le mali. Thola le mali. DPU. Uphiwa bani? Danger. Danger awuwe. So wena so so uyini ka danger na side. Yini? Uthi spam. Wena sani spam. Spam na sambi. So yeah, tungamshaya. So ukuphi danger khona manje. Hala, danger yadlala. Yazi ngithi umuntu osesikhathi yadlala. Sex. Hayi. Ungayibambi 1 rand mara le yani. Yes. Bodyguard bamba so. Sengiko sana. Amuphi. Yes. Obvious, imali yahamba obvious. Angibheka kanjalo. Abafasti. Mega la kwakho. Yakuphi? Hayi ufuna usinto sabe. Yeah. Yazi lapho khona khulumani kuba nedrama bese nisingelele kusayidluka lapho khona asingelele lecele manje sizenze khala ngani sithini isitori sakho manje So uthini manje? sizobona nawe yazi ungazi wayihlezi umuntu oyazi ukuthi asizenzakala noma ufuna ngize ngiqale ngikhala ukubuza ukuthi ubone ukuthi asizenzakala Hlaba wami lo ndawo yami. sozowaphatha umhlangano sihamba namajita namajita la sizokujikela enangazi nokuthi wena ngamabodyguard wakho ngoba bafuna wena uyitwe manje ngiyazi ukuthi uzocelani enenyavuka ucela pe5 enenyavuka ikhabani mina nginasikhathi manje sisathi ungaza kusasa Ngiyamthatha no. awuhamba sizobona Ngihamba ngikhathula kusasa ngihamba ngithi kwethu. lalela asiyenze lesi ngiyazi ukuthi wena uthi lalela uma ngangifika ngiyamthatha baba yokufanele sathi ima mina ngakufika
Uyabuya awuhambi ngasmile sala la akathanda umjidi kuzenza isipani sakho akasinjoy isipani sakho uyabahlupha namajita wena kahle kahle wena uyibhuli wena amajita azwile ngabo ngiyazi deep down ubafisa ukukhumbula igazi lakho sasingabangani kodwa namhlanje uyenza mina kanje nawe bafu ngiyazi ukuthi yakukhumbula into okuzenza kudala ngikubuke uyasmile wena kahle kahle sazoba yi-one uma ngiqeda ukukhathela uzoba lonely Sima kanje ungakhumbula Samusha izangephutha sonke siyazi thina usebenza manje waze lapha manje yazi ngihlekayo angihleki wena ngikhulumayo so lapho ngikushayini mina ngifuna sesikhuluma same place, same time, same day. Singayenza para nalela mathithi ngisho kubanya khona so ngisibani samanje so mabodyguard Yes Nina. Oh, ekipa la mashumi da. Mtalona. Emfethu ekipa yenza. Ukusaya futhi phambi. Manje sokudikisteni. Kipa le photo. Baba. Wena ngithetha wena. Wale khona ya. Kipa ni ngaka. Awuthi mina ngihlehle ayeke sitelelwe abantu abadala hamba wena zobafethwa yiyo kuyakhinya mina ngikhalela ukubona isiguli yona gcineni ukubona isiguli bafethu abantu balo Moni, kuzoba isikhathi saka night noSimindo sasa. wena sanoma uzosibhemela yini hayi muna thina lento indaba esiyaziyo sesiqala ukuthi une-fair fight kusazi yini lento esikhulumayo hayi uyapha wena sanifuna ukwazi muna mphile kanti bafethu kune-fair fight wenzanga le ndaba hayi abangitshelanga nge-fight lontana letha ufrakana amakwazi wena sanikayishuka wena sanikuthingo hayi wena sanuphethe i-five up yenzani nge-five up yenzani nge-five up wena ngitshele da Mina ngifuna ukuthenga inyama ngayi ngawo. ngiyakuyava Miyeke. So kusasa i-fair fight yakabantu nobani kuzoyona le bhemayo i-fair fight yakabantu hayi lo uyabhema ngitshela i-fair fight wena ntana yinye so le murile ibona le murile akushayile mina le ntana lezibamba ubani ungangitsheli Athi ukuthi mighty yini bafethu nini-mighty yanhlupha yo amantombi ayesangomeni ngithole baya okuphila imandlalo baya umighty nobani yiyo yemayithi leya bebhizimbhayizisa umighty zokubamba wena sa simindlo tsaya kangibhayizisako mara ngazama ukuyenza enye sense into ngisadise le ntwana lezi nayi-calculate ukubona i-fair fight labantu la mara ngikhalela ukungenela uSimindlozi mara last time yena ubalekile mina ngifuna ukubuka le ntwana leyamayithi lingathi maka izinto phela njengamithi imuri la ayinamhlanje namhlanje ko zivukele ngifuna
Bathi bayalethisa ngoma lela. Singeli manje. Ya mina le. Hayi. Funa ngaya amabhanda. Ufuna uyimura. Yabona le brass le. Qwale yonke ekhanda la. Mina ngihlezi ngishaya le abamanje. Angitshela Bona manje wena ugcina nini kuba netheni? Bakudabile nina abahlezi badaba nini. Okay, so wena uhalela ubani kusasa? These days uhalela uMighty kuphela. Nawe uhalele ngibaba. uMighty noSmindlozi icale kanjani le ndaba yokuthi bazophuma nge-fight ngoba bebalwana. Angifikile yani. Angifika so. Zibizarre ngicela ukuthi iziringa ngani. Manje uMighty bayafana amabhodi wakhe. Yafika ngisifresh ishumi kahle. Manje lena Mighty ithatha ukubhoza le. Ile ntwana le body kade bathi bani? Leyo ngathi inyamanyana bathi bani? Ayilena ebuff lena. Ayusidibana. Bathi bani? Apukani. Nekloyo mana omunye sosi re. Angayidona. Angivela so. Ahlangana naye la. Ya mina Ena manje kushayini. Awela phansi. wawungadakanga. Bese ngithi ngiyadaka sengwile. Wena ukhona ikhona. Manje ikoni yakho beyiva ngoba uthanda ukwazi abantu. Ngikwazi le ntwana le ya. Manje mangikwazi so ikoni yami yawo. Ayi wena uhlezi ukwazi abantu. Wade uzoyetshela. Nanda. Ngicabutra. Ngicabana nedama mfundo. Ke ngahlangana naye live. Mangihlangana naye so, nangu Sylvester vela ngikhona. Abona le escape le yakhe yenza leya angifane naye. Wena ayi uyazi izinto zejele mina ngifuna ukuhlephula uMighty kuphela. Awungawazi. Mara ngihalela ukungena kusasa. Ngine-plan. Mama ngibona ukuthi bashaya uSmindlozi nge-stop. Ayivele sihlangana ukuthi kubonakale ukuthi uSmindlozi akumshaya. Hlangana naye. Azange ngizobhaya amamengu. Bhekeni, Ngile ngathi wena. yabo kumama kitsola ubhayifa amamengu amaya fresh kanjani? Asibani. Mina ngilambanga ngifuna ukushaya umuntu kuphela. Emona berenza amamengu aya ayisuthizi. Bafetha sihlala enzima. Iziphi yani nawe usewudlala iziphi? Nawe uyayidlala. Ngathi uyikhuluma ngathi much manje. Yena sani ahlanda abantu abadembulayo baya Zisa le mali angithi udlala iziphi? Ziza. emazisa le mali. Hamba ziza. Ayivaya wena. Bye. Lokubasha yiwe na. Ungatshela ubhuti wakho ukuthi ngikuthathele imali. Ozothatha Miyekela mtshele. Zomura naye le contract ya. Mura naye. Afuthi ethinye iclass thele onrali. 50 cent ayi. Ayakujayela. Ngiyakujayela. Hamba. Elo ngala ethinye flying. Thini flying ufuna ukuba mfowethu? Ngana silanga lakho namhlanje. Ifai pope njani leka? Lentana le ngicobele linyope sineya. Ashona ngitshontshile lentana. Ayathatha imali yakho wena. Hayi Angizofuna my friend la. Ngize ngathi bafuna ukubavayisa eMzansi. Bonabo my friend basiphelisa umhlaba. So manje wena bayadile emakhaya. Siyasho. So kusasa be-fight kusasa kumele ngibe nogeli wami yabo. Awugela khona uyasithomisa yini. Awari. Ngathi uphethe ama-protein igelakho.